Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Season 2 ile ndaba le esayibona ukuthi ke amakhosikazi abuye phambane ngokwembono la esabona khona nje bekhuluma ngendlela yokuthi hayibo akwehla imoya kusho thina ama viewers sibuka. So lana ke ngelanga lomcimbi uMpumelelo ucele uMese kuMakhumalo. uMakhumalo wathi akawuthathe kubo noma awuthathe KINI. UKINI noKUBO into efanayo. Umehluko ukuthi umakhelwane ongasho kanjalo ukuthi KINI okubo. Kodwa ke umakhelwane uzothi KINI. Mase kuthi ke omunye mayixoxa ethi kubo kabani ukuba specific mhlawumbe mayikhuluma nomunye umuntu emchazela ngomuzo angawazi mase sikubo kaSibindi. Kodwa ekhaya egcekeni akujwayelekile ukuthi noma ngabe igceke elikhulu akujwayelekile igama lika KUBO noKINI kodwa lilona inhlamba ngoba ekhaya mhlawumbe kuthiwe kamkhulu leyo ndlu leyo, kuthiwe kagogo leyo ndlu leyo, indlu ababomncane oyendlini yomalume, kuba yizindlu nje isikhathi esiningi. Nakhona ke la kuThando Nesthembu masilalela ubaba wakhona unokukhuluma okunjalo ukuthi indlu kaMangwabe, indlu kaMakhumalo, indlu kaMayeni, indlu kaMacele nendlu yakhe ngoba ikhona nendlu ababola ekhaya. So lana ke bathi uMpumelelo mayicela uMese wathi uMakhumalo akawuthathe KINI. Kodwa mase silalelisisa ke uMakhumalo esechaza ukuthi lokho ukusho kanjani. uMakhumalo uthi la bebekhona ngoba kunezindlu eziningi egcekeni bekuseduze nendlu kaMayeni okuma kaMpumelelo. So uma uMpumelelo esefika kuMakhumalo ecela uMese ukuqoba inyama la amthola khona kulendlu akuyona iseduze nekama wakhe. Usethi ke awuthathi ngani KINI yena ngoba ubuka ukuthi mhlambe uMpumelelo uzocela kuye ngobe ecela mhlambe uMese osendlini yakhe noma ecela uMese okulendlu abakuyona. Uthi kuMakhumalo uMpumelelo uthi yena akayiboni iMese ngaleso sikhathi kanti leyo ukuthi KINI useyibambile kuMpumelelo. Mhlambe ake sithi siyamthethelela ngoba ingane wayengazi ukuthi akasho kabi uMakhumalo mayithi KINI. Yena mhlambe ngokuba ingane wayeqala ukuzwa ukuthi mhlambe ukuzwa uMakhumalo ethi KINI ngoba singacabanga ukuthi mhlambe nabo bakhuluma ngaleyo ndlela ukuthi endlini kaMayeni, endlini kaMacele owendlini kaMa kanjalo oyendlini kababa. So mayesezwe igama lokuthi KINI ezingane asithi ke wadideka. Bathi nayi ke la ijuice ikhona. Yini ndaba pho abantu abadala bedideke njengengane? uMpumelelo ngithi ingane mhlambe vele selokhu abakhona egcekeni kuba akaze ezwe kuthiwe KINI. Hamba uthatha into KINI. Akakaze mhlambe uyaqala ukuze udidwe lokho. Uma wakhe ke noMacele, uMayeni noMacele badidwa yini? Makungekho ukushisa kuleli igceke. Uyayibona ukuthi inkinga ikuphi? uMpumelelo ingane ngoba sizothi ingane ngaleso sikhathi kwenzeka lento yenzeka ku episode kwaleli langa lomcimbi but manje sebeyithetha sebeyikhuluma baye-addressa ku episode 11. uMpumelelo ngokuba ingane sesithatha iposition yokuthi uMpumelelo yena ingane elithi KINI uyaqala ukulizwa egcekeni kubo ngoba mhlawumbe ujwayele ukuthi indlu kaMa, indlu kaMa uMakhumalo ngoba nakuMakhumalo ezocela uMese wathi Ma ngicela uMese. So seba confuse ukuthi hawu uma wathi KINI kanjani ngoba umakhelwane ongasho njalo ethi KINI kunento ethi noma ethi kubo kabani enzela ukuba specific. But ke abadala badidwa yini guys? Uthando Nesthembu ave besincisha idrama lamakhosikazi asemzumbi. Bona badidwa yini ngoba phela uMacele ke nayi ke la isibajuice khona ke futhi. uMacele niyakhumbula ukuthi makhulunywa indaba yokuthi uLwandle noMpumelelo bazokwabiwa ku season 5 wazwaba emotional. Angisho ukuthi ngibeka imizwa yaMacele eceleni kodwa mina ngithi
le aseyisho kudlana yokuthi ulwandle kulezi zindlu ezikhona zonke kukubo, egcekeni kukubo, noma ngabe ukuyiphi indlu ukubo. Akufani mayisethi umseleku ulwandle uyobheka indlu kabani, ngoba ungamkhulu leyo imphatha kabazakhaya. Uyabona? Angazi noma yimi odidekayo yini, noma yimi ozwa izinto ngenza ubuhlobo kwizinto ezingafani. Uma behleli phansi be-address ukuthi why kuzophuma igama elithi KINI kumpumelelo egcekeni lakubo, ase-ke uMacele enza isibonelo ngolwandle ukuthi ulwandle kuzona zonke izindlu ezikhona la kukubo kusekhaya. Kodwa uma ulwandle sekuthiwa nayi-ke i-role yakho, nayi i-duty, sekunomehluko. Mhlawumbe vele-ke kunomehluko phela, nami angi-understand izinto zonke ngendlela efanayo. So ngithi ngibabazela ukuthi hawu Macele, laphayana nje lento le isaqala nje ukukhuluma waze wathi shuthi lesi sithembu sizocindezelwa mina. Mase kukhulunywa ukuthi ulwandle mhla kwafika isikhathi benompumelelo bayokwabiwa. And uMacele ku-season 5 aze athi akafuni ukukhuluma into engeke ize iphele kahle. Nakhona futhi la kule season esiyiqedayo u2 wathi esekhuluma ukuthi lesi sithembu sicindezela yena, wathi ayivalwe le ndaba umsileko. But manje uma sekufike udaba lokuthi uMakhumalo uthe kwenye ingane KINI, uMacele ukuzocorrecta noma ukulungisa lokhu, uthi lezi ingane zala ekhaya umpumelelo nje akekho ongamtshela ukuthi noma ngabe ukiphi indlu aphume negama lokuthi KINI uyobe emphuphela lo. Ngichaza ngisho njengendlela abayisho ngayo. WasekuMayeni wathi mhlambe ubefuna ukuba specific ukuthi endlini kama wakho. Mina wami kumbuzo ukuthi amakhosikazi lawo awasiniki le ejuice ngempela ukuthi kwenzakalani, ngoba phela ingane mayibe confused, omdala ngokuba mdala angeke adidwe into eyodwa, azi ukuthi yonke into ihamba kahle, kuheleza umoya wothando nenjabulo, ngoba uzobuzisisa. Angithi manje imase bethola ngoba uMakhumalo esechaza ukuthi umpumelelo akashongo kuye ukuthi la okuqotswa khona inyama kuseduze nendlu yakhe. Isizathu sokuthi ezefike kuMakhumalo azocela ummese ingoba bebesezansi eduze kwendlu kaMakhumalo. Shose sekufuneka ummese kuphi? Ezansi. Kanti uMakhumalo kule ndlu yena bekuyona ile eseduze nekaMayeni. Yikho-ke ethe yena Mpumelelo awuthathi ngani KINI. Kanti yena uMpumelelo usuka lapha phansi. Mayisuka eduze nendlu yami ngoba uMakhumalo naye uziyalinganisa uthi njengoba sihleli eyami indlu lapha phansi. Usezwa nguMayeni esesho ukuthi bekudliwa lapha angazi indlu kaMsile kanjani lapha phansi. So maye lapha yaphansi ke usho ukuthi yashoda ngimese. Sekumele ukuthi kutholakala ummese eduzane. UMpumelelo ke mhlawumbe beyikhiyiwe ke indlu kaMakhumalo. Noma ke akangeni ke ingene lefanele ecele kuMakhumalo, usezocela kummese. uMakhumalo ubuka ukuthi hawu uzocela ummese kimi kodwa nakho endlini kama wakhe. Usethi hamba kuthathe KINI. Manje lo KINI wayithusa ke ingane. Mase ingane isithukile isihamba iyotshela umama. Umama yena ngoba mdala sekufanele ayibone lento ukuthi hayi awuchaze bekwenze njani asho. Mase sechaza mase yabona ukuthi ingoba phela bekulapha eduzane akakubonanga lokho kusitshelani ngoba phela sekuhlangene umama bawu2 manje kule ndaba yaKINI. And lo KINI lo upersonal usitshela ukuthi kunenkinga vele
ngalokuthi ngicabanga ukuthi isithembu ku-TV siyisithembu lesi se-reality. Ayikho i-reality kumabonakude kodwa siyayilandela phela ishow ngoba imnandi. Ayikho futhi i-reality social media. Uyayibona leyo nto? Kodwa-ke phela bengizosho ukuthi kuleya ndaba yampumelelo sekuwuye oqhathayo wa-eda umpumelelo kwizinto abavele ezenzeka kubona ukuthi yini-ke abasitsheli. Ngoba nami ngilindile ukuthi kulebe khona nje ilanga kuthiwa ayibo kodwa sezidlulile, yabo. Mase siyababaza sithi hawu kanti nangenenza into enje. Noma-ke phela bengasitshelanga ngoba vele nathi akusho ukuthi sithanda kuhlale kuxatshana. Siyayithanda idrama kodwa sibuye singayithandi. Kodwa lokhu ebengizokubala-ke ukuthi kuleya eyakini into evezwa uMacele ukuthi alikho ikini kumpumelelo nakulandle ngoba izindlu zonke kusekhaya. Umehluko nje ukuthi mase bezokwabiwa. Manje mase sebekwabiwa bayakwaba, yes. Mase kwenziwa lokho sekuyi-story esihlukile. Kodwa uma nje kuthiwa kini egcekeni lakaMacele, kanti vele-ke kunjalo-ke khona ngokweqiniso ngoba noMacele kuhlezi ethi umuzi kagogo Flo. Makuwumuzi kagogo kunezindlu zamakhosikazi, igceke kusekhaya. Umakhelwane-ke yena uyothi kini, noma omunye umuntu oxoxayo ethi kubo kampumelelo. Ma usuza ekhaya khona kuyaba nakuthi hayibo uqonda ukuthini mawuthi kini. Kodwa futhi ngeke kuzwele uma ekhaya kune-peace, uvunguza umoya wothando ngoba uzobona ukuthi hawu uphumile nje leli gama. Kanti manje mhlawumbe uma ngenza ukuthi khona ukuthi ade kuxatshana mhlawumbe izolo kwangakhulunywa kahle, wase komunye waqhamuka esethi kini, sowuzothuka ukuthi hayibo sesikhishiwe laphaya, yabo. Kodwa akusiyo-ke into enkulu, akusiyo inhlamba ukuthi kini ukuba specific, kusuke sekuspecific. Kanti egcekeni elikhulu enabandawonye lonke kusekhaya. Yingakho nje ey'ndaweni eziningi kuthiwa endlini kamkhulu kagogo, endlini kababa omncane, endlini yomalume, ukuthi kini kukhona kodwa akujwayelekile. Kodwa sengaya-ke ngey'ndawo abanye-ke mhlawumbe balisebenzisayo ukuthi hayibo kini beyabandawonye bonke. Akufani-ke. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga la bengichaza leya episode umpumelelo eyi-cause yenxabano, noma yena wakwaba yi-cause yenxabano phakathi kwamakhosikazi. Kodwa la amakhosikazi ayahlekisa ngesinye isikhathi, sobe sixoxe ngelinye ilanga. Hayi ngeke u-load shedding nangu. Hayi guys, South Africa shame, izwe lethu sizothini, impilo iyaqhubeka. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi, bye.